Sanibonani ma-Afrika. Uyazi kubuhlungu ukungawazi umlando wakho. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Yingako abadala bethi ukungazi kuyafana nokungaboni. Ake ngikuqhaqhele kancane ukuthi mina uma ngihlale ngithi mina angiyena owakwaZulu mina angidlali, angiyena umZulu mina. Angidlali ngikhuluma iqiniso nawe olaziyo. Uma ngabe awulazi uzolazi namhlanje. Awulalele ulalelisise. Ngithe mina wena uqhamuke eCameroon. From Cameroon waye Nigeria. From Nigeria waye Zambia. From Zambia, from Nigeria waye DRC. From DRC waye Zambia. From Zambia waye Angola. From Angola waye Tanzania. From Tanzania waye Zimbabwe. From Zimbabwe waye Mozambique. From Mozambique waye Eswatini. From Eswatini waye Mpumalanga. From Mpumalanga wakhana ufike KZN. Lalela-ke. Hlangana Zulu. Zulu. Hlangana Zulu. Zulu ubuhlanga lobo. Mina wakoShandu angene lapha, angiyena umZulu mina. Nihlale nikwazi lokho from namhlanje. Ngoba mina angisangani mina la ekhanda. Angiyena umZulu mina. Ngifuna ukukuqhaqhela-ke namhlanje. Wena ozibiza ngoZulu, nawe Mchunu ngizwe Mchunu awuyena umZulu. Nawe mfokandabandaba wena Nkosikhona phakela umthakathi awuyena umZulu. Nawe Xolani Khumalo awuyena umZulu. Nawe Felemntwini wena weGumede awuyena umZulu. Nawe Jacinta wena wakwaNgobese awuyena umZulu. Ngifuna ukukutshela namhlanje uhlala ukwazi namhlanje. Aniwona amaZulu nizigaqile kwaZulu ningogaxekile inyama zomsipha kwaZulu. Lalela ukulalela ulalelisise ngokutshela umlando wakho lo ongawazi namhlanje. Mina ngiyena umZulu mina futhi ngeke ngibe umZulu mina. Mina ngumNguni. Lalela kulalelisise ke wena. Nolimi lo engilikhulumayo mina angikhulumi isiZulu, ngikhuluma isiNguni mina. Ngoba umlando wakho awuwazi, thi ngikutshele umlando wakho. Ngokomlando wesintu uZulu wayengumuntu hhayi igama lesizwe ekuqaleni. UZulu bani? Umuntu. Uzalo lwakhe lume kanjena-ke. UMnguni, njengoba ngithi mina ngiwuMnguni, hhe nguMnguni-ke mina. UMnguni wazala uNkosinkulu, indodana yakhe ubani? UNkosinkulu. UNkosinkulu wazala uXaba, uXaba wazala uMkhize, uMkhize wazala uDlamini. UDlamini wazala uLufulwenja. ULufulwenja wazala uMalandela. UMalandela wazala uZulu. Uzwe kahle. UMalandela wazala bani? UZulu. Ngakho-ke uZulu wayeyindodana kaMalandela. Igama lakhe laba yisisekelo segama lesizwe. Futhi inzalo yakhe yaqala ukubizwa ngokuthi abakwaZulu. Abantu abaningi abazibiza ngamaZulu abasiyo inzalo kaZulu ngokuphelele. Kodwa lokhu kwenzeka ngenxa yomlando wombuso wakwaZulu owabunjwa uShaka, uSigidi, uMlilwana kaSenzangakhona, uSenzangakhona kaJama. Ungizwe kahle-ke namhlanje. Nonke nina eningabona abakwaZulu ngesibongo ningogaqekile inyama yomsipha. Nilokhu nibhizi nithi hlangana Zulu, hlangana Zulu, nikhuluma into eningayazi. Nilokhu nibhizi Zulu, Zulu, nikhuluma into eningayazi. Anibona abakwaZulu. Nkosikhona Ndabandaba awuyena owakwaZulu owakwaNdabandaba. Ngizwe Mlando Mchunu awuyena owakwaZulu ngowaseMachunwini wasekhabo ma wena. Xolani Khumalo wena owaseMantungweni awuyena owakwaZulu. Felemntwini wena awuyena owakwaZulu wena owakaGumede. Jacinta awuyena owakwaZulu wena owakwaNgobese. Nonke ningabenguni, ningabantu, sonke sihlanganiswa yilo mnguni lo, kodwa asibona abakwaZulu sonke. Niyazifaka nje nina kwaZulu ngoba nina nazwela uShaka mayebumba umbuso wakwaZulu. Athi uma ngabe senqobile athathe amabutho awafake la athi ubumba umbuso wakwaZulu ebulala iy'bongo zamanye amakhosi. Mina ngingasebukhosini mina ngingasemambatheni mina. Mina ngiwushanda ongangakanani ngoba nasentendeni yesandla uyenela. Ngiwushanda wakha ngomqangabhodwe mina abafokazana bakha ngotshani. Ushando waphakela iy'nyoni zaze zambonga zathi thiyo. Mina ngiwumagizagiza mina, mina ngiwumagwaza aphindele mina. Mina ngiyinyatha emnyama kaNsele mina. Yimi-ke loyo mina. Umthiya ngenkomo abafokazana bethiya ngamahlahla. Igumbi lamagwala. Yimi-ke loyo. Angiyena mina owakwaZulu. Nawe wena ungowakwaMbatha uzibiza ngoZulu unamanga waseMambatheni awuyena owakwaZulu wena umnguni. Nawe wena waseMachunwini wasekhaya koma ozibiza ngoZulu unamanga. Uyafisa ukuba uZulu awuyena owakwaZulu ungowaseMachunwini wena. Umangena ngeyize ekhaya wena umlenze embovu yombili wena. Uyiqadi lasemngeni wena awuyena owakwaZulu. Funa ukukuqhaqhela-ke namhlanje. Kuthi uma ulokhu ubhizi laphana mash mash Zulu Zulu hlangana Zulu hlangana Zulu uyena lowo ndabandaba lowo lokethi Zulu Zulu uyakukhohlisa kwayena kayena owakwaZulu ngithukeni-ke ngoba vele iqiniso anilifuni nigcine la nithanda khona sengathi umdala anganivula amehlo anivule ingqondo ngiyabonga.